Awunabhuti ekuthiwa uSifiso? Nginawo ubhuti ekuthiwa uSifiso. Uzwile ukuthi umbiza ngoSifiso? Kulungile kodwa mhlawumbe ukhumbula ubhuti wakho angazi. So uma ekhuluma kanje uzizwa kanjani? Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Impela bengikulindele lokho ukudinwa kwakhe naye uSibusiso. Okay. Mhlambe usazonikeza isikhathi, ayehlise inhliziyo, ayehlise umoya. Mhlambe angabe icabanga le nto kabusha. Ngicela ukuthi ngiyicabanga. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Lamp TV, uhlelo esilubiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguSitifuza Dlangwa-Zulu. So njengoba sinesihambeli namhlanje nakanjani ukhona lo muntu osenhliziyweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngey'ndaba zabo zothando, baphinde baqondise izinto zabo othandweni labo lakudala. Kodwa-ke asazi noma ucingo uzohlangana noma cha, uzosichazela kabanzi-ke ngempilo yabo othandweni labo lakudala. Sike sizwe ukuthi ngabe isiphatheleni, sabona kanjani? Uyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi khona isibongo negama lendawo la usokhona. Igama lami ngu-Aphiwe Sibongo Ngwanqalo, ngihlala la eNtuzuma. Ukhulela eNtuzuma? Ngikhulele eNtuzuma. Alright. Ngicela ungichazeleke kabanzi ngothando lwakho lwakudala nalo muntu ofuna ukubuyelana naye. Nihlangana ngomuphi unyaka? Nihlanganele endaweni kanjani? Igama lakhe uSibusiso Sibongo Dlamini, sahlangana naye ngo-2014. Sihlangana sasifunda e-DUT, masifunda e-DUT kanti ngizongenwa yidlozi mina. Mangenwa yidlozi baphoqa ukuthi ngihambe ngiyothwasa. Mangihamba ngiyothwasa, mengifika lapha ugobela wami izinto zasihambela kahle phakathi kwami naye uSibusiso, sisakwazi ukuxhumana ngamafoni. Kwathi sengizophothula igobongo lami, uSibusiso ngangibona ukuthi ngiyazi akwazi ukuthi angisize ngoba mangabe usuphothula igobongo kufanele uphume ngenkomo kanti ngasekhaya vele kuhlwempu. Ngase kwangiphoqa-ke ukuthi ngilale nogobela wami ukuze ngikwazi ukuthi izinto zami zingihambele kahle. So sizocela uxolo kuSibusiso, sibuyele futhi uthando lethu lube njalo sekuqaleni. So the time uhlangana noSibusiso kade nayo intombi ngaphambilini? Cha, bengenayo intombi. Besihlala nje sibabili, izinto zisihambela kahle phakathi kwethu both. Abo njengoba ukuthi nanihlala ndawonye naniqashile noma mhlambe nanihlala egcekeni labo? Sihlala egcekeni labo ngesimo sokuthi ekhaya kwakungazwana kahle sabe sesihlukana kanjalo. Umama wasekho emhlabeni. Umama uzala wena? Yebo. Oh, okay. So uthe medlula uma emhlabeni wazohamba uhlala noSibusiso? Yebo, ngohlala noSibusiso kanti ngizongena yidlozi ngingene umama. So kubo-ke la ezalwa khona uSibusiso bebengenankinga ukuthi nihlala noma u-2? Cha, bebengenankinga. Akaze baxoshe? Cha. Umakho wayesengiphathise umntanakhe. So uSibusiso wenze njani ekhaya lakho la uzalwa khona njengemfanelo nangendlela e-right ukuthi nihlale ndawonye? Wavela ngesikhathi sangiqeda ubuntombi wami wayovela kumama, umama wayesaphila ngaleso sikhathi. Emva kwalokho ekhaya kuzokuba ney'ngxabano zomndeni, ngasuka-ke ngamuva ngayohlala noSibusiso since umama wayengasekho, kuyena wayengasekho. Ubani omunye obuhlala naye ngaphandle kwabami? Umama, osisi bami nomalume. Usisi wami omdala sewashada naye. Oh, so uSibusiso uma evela ekhaya uvela ngokuzokhokha umonakalo wenzile noma uvela ngokuzocela? Wayezokhokha umonakalo wagcina lapho? Yebo. Okay. So mhlambe kujeni yakho ngezinto zesiZulu nje ukuthi wangenwa abadala, kwi-relationship yakho ngaleso sikhathi kwakuhamba kanjani? Mhlambe ngabe wawufisa ukuba naye empedeni noma wawumncisha ngandlela thizeni ngesimanga sokuthi uhlanya, because isikhathi esiningi abantu abasuke bengenwa abantu abadala bake bathi bayahlanya kahle kahle, abafuni lutho, badusha kwasani, so abakwazi ukuthokoza kahle nabantu babo. So wena wawunjani kuyena uSibusiso ngaleso sikhathi? Ngaleso sikhathi ubudlelwane bethu babuthanda ukuqhelana kakhulu. Ngithi noma mhlambe ngimbona nje eduze kwami ngizwa ngicasuka ngithi ngisamdinga eduze kwami, ngisuke kuyena ila sengithola khona ukuthi ngaba nephupho lokuthi kufanele ngihambe ngithwasa ngabe sengihamba. Manje-ke uSibusiso yena befila kanjani nje ngejeni yakho?
uSibusiso waye-understand-a yena, wayengeseka ngaso sonke isikhathi. Yimi engabe sesengibheda-ke sengihamba ngiya kwaGobela ngenza nemali futhi ayikhishwa yini uSibusiso? imali ozayikhishwe yena ngoba kukhona amatoho ayababamba Okay. ezethu zamelana. So kufika kanjani-ke kuwena ulala noGobela? Nifika kanjani lapho? Bekwenze njani? Bevele kushela noma bevele kukhona indlela kubuka ngayo ongayi-understand kahle? Nje yini yaze yakubeka embhedeni naye? Ngobani? UGobela wangiblackmail-a kahle kahle ngoba engithi masusuqeda ukwenza igobongo kufanele uphume ngenkomo. Ngase sengibona ukuthi kushuthi uSibusiso ngiyazi akwazi ukuthi ayi-afford inkomo because wayebamba lawo madoho nalawo. Wakhuluma naye? Ngazama ukukhuluma naye eliwethu uzohlanganisa kanti iy'nsuku seziyasondela. UGobela wami indlela sengibuka ngayo wase waba nokuthi ngiyenze njani, siyayenza lento noma uSibusiso wami uzoyikhokha inkomo. Ezenze nje siyayenza lento, wakuqala ngakuphi nje? Wayenakho vele ukungishela mhlawumbe uma kuthi siyadlula ngisiyokha amanzi, angithi mangabe nihlala noGobela niyahamba niyasebenza Ngiyenza imisebenzi yakhe ebhedeni. elibele ngibanza ngingasakhona ukuthi kanti kwenzakalani la. Hhayi nami ngigcine ngiba nayo phela lowo mizwa ukuthi umuntu wesilisa. UGobela akashadelwa ngaye? Cha, akashadelwa nguGobela. Wagcina sengalahlekelwa nayidlozi ngoba ngase kugcina silala nalingephi idlozi lami labe seliyangiduka. Wawusumthanda? Ngaze senginayo imizwa yakhe. So kungakafiki ekuthenini aze akubuze ukuthi siyayenza yini lento, wayengashongo uSibusiso ukuthi hayibo ngiya-understand ukuthi awunayo imali, uthe usazohlanganisa kodwa ngiyabuka phela iy'nsuku ziyahamba. Kodwa nami futhi noGobela lokhu ekhuluma kanje kumina, wathulelani? Uma umthanda nje ngempela uSibusiso wathulelani ungamtshela? Into eyangenza ukuthi ngingasakwazi ukuthi ngixhumane noSibusiso sixhumana ngefoni. UGobela wami wathi ngoba ngathi sengihlezi ngigxile kakhulu efonini, uzoyithatha ifoni yami. Ngabe sesithanda ukuqhelelana lapho ukukhuluma sesingasatholani indawo. Kanti uma usentwasweni umuntu oseduze nawe akavumelekile usazokubona? Hayi, uvumelekile. Kulo Gobela wathi nje akuvumelekile ukuthi umuntu angibone. Okay. Mhlambe-ke wawungenalo yini uvalo lokuthi uGobela wonke umuntu ongenawo amandla ukuphuma entwasweni ubenza kanjalo, kakhulukazi besifazane? Nganginalo uvalo. Ukuzivikela-ke ngazivikela kodwa? Hayi, kufanele ngisazizama. Okay. So kwafinyelela kanjani-ke ey'ndlebeni zaSibusiso njengoba uthi ufuna ukuzoxolisa? uSibusiso uthi yena wezwa khona abantu abahlala ngakhona ngathi abantu owayezwana nabo. Wabesezwa ngandlebeni ukuthi hayi nangu umuntu umuntu wakhe enza ukuthi nokuthi ngalapha. Angasakwazi ukuthi angifonele angibuze ukuthi hayi kwenzakalani. Emveni kokuthi ngilalile-ke naye uGobela wami bese ngingenela elinye ithwasa. Iyona into eyangenza ukuthi ngithathe into zami ngibuyele ekhaya. Ngibuyele kaSibusiso. Ungayikhiphanga inkomo? Angangayikhiphanga inkomo, kwagcina ngokuthi nje ngilala noGobela wami. Uyabona kodwa ukuthi ukwazile ukuthi uguduke ungayikhiphanga inkomo, wawungayenzi ingane kanjalo before ungakalali noGobela, uvele uhambe-ke onke ngoba ulokhu ekhuluma lezi zinto kuwena? Mina ngifile ngazuthi ukufunda. No, ngangafuni. Inkinga nami ukuthi angicabanganga ukuthi imiphumela izoba kanje. Okay. Manje uSibusiso awucabangi yini ukuthi usenomuntu wakhe omusha, mhlawumbe usehambile kakhulu ngempilo, waze wabona omunye umuntu, waze waba nama-feelings ajulile ngalowo muntu, uthole ukuthi njengoba ufuna ukukhuluma naye ezoxolisa and ufuna ukubuyelana naye, akafuni ngisho nento ezombuyisela emuva ngokomcabango, akafuni into ezomphazamisa umuntu wakhe omusha, bekuwukuthi unaye? Nginakho ukucabanga lokho ukuthi ngabe usedlulile useqhubekile ngokwempilo, kodwa mhlawumbe ngokubuya kwami ngiyixolise uzowabona amaphutha ami ngoba vele abantu bafuna ngawo amaphutha. Okay, ngifisela inhlanhla. Ukhona uSibusiso, nganqaba ngokufika kodwa akazi ukuthi ubizwa uwena, akazi lutho nje. Kodwa ngicela uvele ngimlande khona ngizokwazi ukuthi ngikhulumisane, ube nesineke naye because ungathola ukuthi njengoba engazi lutho, mhlawumbe akacabanga ngani, ucabanga ukuthi uyoke umbize ngelinye ilanga endaweni ekanje,
ufisa ukuxolisa ngaphambi nje kwabantu. So umnikeze isineke, ulandelele kahle mekhulumisana nawe. Ngicela ngempela. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe uduka izolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV, uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke umfowethu ngapha uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathembela ukuthi kungenzeka lihlangane ucu futhi. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe uzokwenzakala. Sabona njani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kube nesibongo ngigabele indawo la usokhona. Igama lami nguZibusiswa kaDlamini, ngiqhamuka endaweni yaseNtosini. Oh, siba likhulu. Yebo. Yamazi sesimhle naye. Impela ngiyamazi. Ngiyakujabulela nje ukumbona phambi kwakho nje. Ayi, mama ngololo wami umuzwa kuwena uthi chief kahle kahle. Ngoba ngiyathuka bengazi ukuthi uyena ongayimbangela ukuthi ngize ngifike la ekhaya. Oh, okay, ngiyakuzwa. So ubhalile uhlelo elithi i-Love Back. Mhlambe-ke ungakwazi noma isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ulungile. Ngiyaxolisa. Sabona Sibusiswa. Emazwide kuyaphila. Yebo. Sazocela uxolo ngento eyenzekile phambilini. Bengayona inhloso yami ukuthi sigcine sesikhuluma la. Cela uxolo ngento eyenzekile phambilini. Ngangibona ukuthi ngeke uzukwazi ukuthi ukwazi ukungikhipha nenkomo egobongeni ebengikuyona. Mazwide, emva kwesikhathi esingaka ucabanganga mina nawe sakwenza sindawonye. Esakujabulela sindawonye wena uzocabanga isithiyo lesamanje sofika manje. Yini yisiphi sathi sakwenza wenza le nto? Njengoba ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa. Ngangibona ukuthi ngeke uzukwazi ukuthi impela wawungisiza kuzo zonke izikhathi sesihlangane ngazo mina nawe. Ngangibona ukuthi Kodwa lo mqondo ukuthi ngingaqhubeka ngosizo washabalala waphela ngalesi sikhathi ucabanga uthatha usizo kulela khehlo wenza leyo nto nayo. ngixolile. Ngimi ngakulinda ziningi ikhathi ngikulindile ngithi uzobuya kodwa kwacaca ukuthi isho ukuthi usunomndeni omusha usunothando olusha. Mina sibe kuphika isidingo sokuthi ngiqhubeke ngilinde. Ngiqhubekile nempilo yami la. Angazi ngilinde. Ngiqhubekile nempilo yami. Nje usuzofika manje usuzongibhidlizela la engakhe kabusha ke manje kodwa. Senginothando olusha. Manje Sifiso usuthini Sibusiswa usuthini manje ngami? Mina ngifisa ukwazi wena ngazayo ukukuthanda namanje ngizohlala ngikuthanda kuphela izenzo nowakwenza wena ukhona okwaqeda lolu thando engangenalo ngakho. Nami impela bengikuthanda kepha bengazi ukuthi kuyophela kanje. Yonke le nto ayenzela imali. Ungathini kwena mhlazane ngikutshela ukuthi kungani ungaqala uqede isikole bese siyabuka sindawonye ukuthi kuphi la ungahambi uyothwasa khona. Mhlazane ngikutshela leyo nkulumo waphendula wathini kimi? Wathi bayakuhlupa. Mawubona mina ngiyanyanyisa. Impela idlozi lalingihlupha inkingile. Uthini-ke mina ngalomndeni omusha sengiwuqalela lolu thando olusha sengilitholile. Umuntu wami ngimalele wena ngiqhubeke ngikuthembe mina ngazi noma usazoqhubeka ungaleni noma udlale ngani. Kodwa wangithembisa Sibusiso wathi sobuyelana. Ngakuthembisa hayi ngaphandle kokuthi wena uhambe uyowenza lemgilingano wayenza lapha eGubungweni. Ayamukeleki lento wayenza la. Noyedwa umfana akekho umfana ongaxolela le nto wayenza. Mina ngumuntu ophansi wena uyangazi angizwani ukukhuluma. Ngakufonela kangaka useGubungweni ifoni yakhe ingabanjwa. Impela ifoni uGobela bayithatha ifoni yami ngoba engafuni ukuthi sikhulumane. Ngiqhubeke mina ngikuthembe.
Angithi isoka lakho logobela kungani wawungakhulumi nawe uthatha ifoni ungifonele ukuze ngibone ukuthi ngempela uyangithanda phela lento yenzayo ipoqa isimo. Mina kufanele ngizwe ngabanye abantu abangaphandle sengiyihlaya sengiyinhlekisa kubona. Kuthi intombi yamlala nogobela yahamba iyothwasa. Kwamina ngangathandwa kwasekuqaleni. Ngikuthanda Sibusiso nawe uyakwazi lokho. Izona inkulumo phela abantu ababengitshela zona lezo. Mina ngendlela engahlukumezeka ngayo nentambo ngayithatha ngayibeka emthini. Ngaphinde ngayikhosatha kuwena wedwa umuntu wesimanga ophilayo la emhlabeni. Baningi uthando futhi ngaqhubeka ngalithola. Usubuyile-ke njengamanje usuzongibhidlizela lokho kuhle senginakho. Ngiqhubeke ngikuthembe mina. Ngazi ngani ukuthi usazophinda uhambe ubuyele la uyowenza lamanyalo wawenza. Angeke Sibusiso ngiyakuthembisa. Kulula ukukhuluma ngizima ukwenza. Wathi ungithanda mhlazana sibophe ifindo likasofa silahlane. Wathi ungithanda kuze kube ngunaphakade. Lona thando wawungithembisa lona lo. Ngidlulile ngempilo yami. Ngihambile sengikude akusakwazi ukuthi ngibuyele emuva. Ngiyolungisa amaphutha onywa yiwena. Usunesikhathi singanani nomuntu wakho omusha? Ngisesiphushile la ngicathi ngithatha iminyaka. Sengisebenze kanzima ukukhohlwa okwangiziswa khona emazweni. Wena ubhuti ethi uSifiso? Nginawo ubhuti ethi uSifiso. Uzwile ukuthi umbiza ngoSifiso? Kulungile kodwa mhlawumbe ukhumbula ubhuti wakho ngazi. So uma ikhuluma kanje uzizwa kanjani? Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu. Impela bengikulindele lokho ukudina kwakhe naye uSibusiso. Okay. Mhlambe usazonikeza isikhathi ehlisa inhliziyo, ehlisa umoya. Mhlambe angabe icabanga lento kabusha. Ngicela ukuthi ngiyicabanga. Sibusiso. Yebo. Ucela ukunika isikhathi. Uhamba uqondisisa kahle ngalento le. Asikho isikhathi engisifunayo. Asikho isikhathi engisifunayo. Lo muntu wazi kahle amhlophe ukuthi ubeyini mina. Lo muntu besho okukhulu mina. Yena uma kuthi ngempela uyimisela ukuthi ngithobela amanxeba mina enginawo njengamanje enhlizweni yami. Kuyomela ngithathe umfazi wami lo musha esengithi umfazi. Lo muntu bese hlala ekhaya. Ekhaya kithi bayamazi. Ubese umakoti ekhaya. Okay. Yena uma kuthi uyimisela akahlale phansi nalo musha bekhulumisana. Kuyoba uyedwa uzophuma vele phakathi kwabo. Ngeke behlale ndawonye bebabili. Uyamuzwa? Ngiyamuzwa. Uthini? Uthini ngalokho Ngathi akusho? kunzima impela. Ngathi kunzima. Ayikho into enzima mina ngumfana Sekufanele nginemizwa. ngibuye manje mina ngizoba umuntu wesibili Sifiso. Ithi uyayithatha ke le deal noma cha. Hayi, Uma ungafuna ufuni. Mina ngeke ngakuphoqa. Mina ngumfana mina bengeke ngihlala isikhathi esingaka nginantombi. Awuzange waphela emqondweni wami. Namanje usukusagiya wena namanje. Ingakho angikafuni ukuthimisa ukuthi angisakufuni empilweni yami. So mase ayokhulumisana naloya uzobuyelana naye. Noma kunzima ukuthi ngimethembe kodwa uyena izenzo zakhe ziyokwenza ukuthi mina ngimethembe. Izenzo zakhe ziyokwenza ukuthi ngimethembe. Okusempeleni noma ngimbona ukuthi chifi ngeke mina ngikukhohlisa ngoba akwenza akekho umfana okwamukela akwenza. Mina intombi ethandwe mina usuke inenhlanhla uyena ufakazi uyazi. Ngiyazi ukuthi inhliziyo isabile kakhulu futhi. But uthi uyaxolisa. Kodwa uma uthi awufuni ukulikhiphe lokuthi awusamfuni besimanga sokuthi kusakhona yena enhlizweni yakho nasemqondweni wakho. So angeke sikwazi ukusebenzela phezu kwalokho. Engakhulumanga nje nalowo muntu because angithi kwashelwa uyena washelwa uyena. So yena ucela uthando lwakhe back, ucela isikhala sakhe enhlizweni yakhe futhi, enhlizweni yakho futhi. Esakhe isikhala soze saphela enhlizweni yami. Mina ngiyobona ngezenzo ukuthi yena useshintshile. Ngiyacabanga ukuthi isithombe sokuqala lesimoto ngibona ngezenzo. Ubhalile kwishow ezobukwa abantu ababhayi. Okusho ukuthi ayikho into esafuna ukuyifihla manje. Akusho lutho nje lokho enhlizweni yakho. Kusho khona ukuthi usangithanda ngokwami ukubuka. Yes. So ngeke sikwazi ukusebenzela phezu kwalokho. Mhlawumbe ucabangele phezu kwakho. Uyimisele ngani kusukela manje mase ethiwa ngiyakuphi ithuba lesibili? Ikuphi oyimisele ngakho othandweni lethu? Sibusiso ngimisela ngokushintsha. Ngibe umakotoqotho kuwena.
sibe nabantwana, sibakhe umuzi. Kodwa manje njengoba usuthi usunawo umuntu ophusha naye, sengiqala ukuxakeka. Angeke ngakukhohlisa ukhona, yena ukhona. Shuthi uyena usuzoqhubeka nawo wakhe umuzi. Iyona nto bese ngiyimisele ngayo leyo, ngaphandle kokuthi wena uzofike la uzobhala ukuthi ungitshela ukuthi usangithanda. Mina bengazi bese ngithe wakhohlwa na ukukhohlwa ukuthi khona umuntu wakwafika empilweni yakho ukuthi uSibusiso. Akusempeleni ngiyimisele ukuphi ithuba kuphela nami ngiyasaba. Angikamethembi kahle hle. Cela ungethembe Sibusiso, ngiyacela. Ngizoshintsha ithuba lami lokugcina leli Sibusiso, ngiyacela, cela ungethembe. Ngiphinde kwenzeke ukufana nalokho. Mazwidi, ngiyakutshela nje ukukuthanda soze ngayeke ukukuthanda. Mina ngizobona ngezakhe izenzo uma kuwukuthi usushintshile. Futhi uma kuwukuthi kukhona okwenzayo eceleni, mina nginamadlelo yonke indawo. Ngizothola, ngizokwazi. Lokho kuyakukhulula ekuthenini ngiyakuphi ithuba lesibili. Awuzame ukwenza ngcono ushintshe. Awu. Siyabonga. Kezwe Ngiyabezakala. Nokho kubuhlungu nje sekumele ngiqale mina-ke ngiyolungisa emuva la engone khona. Kule ngane abantu bese ngiyithembisizwe nomhlaba ngiyofike ngithini kuyona. Sekubuya udalo wami wakudala sekumele ngiqale phansi ngiphushe ngene. Kunezinye izinto kumele uqale uyihlaziye ngaphambi kokuzenza. Mingaki iminyaka sahlukana mina nawe ngoba usuzobuya kulo nyaka uzongitshela ukuthi usangithanda. Asikho kodwa la. Ngiyathemba ukuthi ufundile emaphutheni akho. Nowami umama uyojabula mase ethu uyakubona futhi uyojagadula emagcekeni akithi. Nokho sithele ngecile. ngajabula-ke. Ngoba sekujabule mina kuqala. Jabulile ngisho? Mina ngiyajabula. Ngithembise-ke ukuthi uzoba umuntu oqotho kuyena. Ngiyethembisa Sibusiso, ngizoba umuntu oqotho kuwena futhi ngizoshintsha. Impela noma ngaphi ngajabula ukungibona ngibuyile futhi emagcekeni odlala. Ungasenzelanga mina wenzele laba bakithi abadala. Okuyibona mhlasimbe nginethemba lokuthi ibona babe sixhumanisile mina nawe. Impela ngenze njalo. Sebakhulu, ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyazi bona ungazuthi ubizelweni. Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi ugcine ukufika. Yeba, kubonga mina. Mbuka lapha ekhaya bathi la khona khona uthando nakanjani nendlela ikhona. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Bye.